Yebo mntanami. Makube njalo Sithando. Uphinde uvakashe futhi Ya, sengiyahamba. Yebo. Le ntombazane ihlaniphe kakhulu. Yini obufuna ukisho kuVJ? Ayi cha ngizokubiza phela mase ngikhuluma naye. Uma sebuyile phela. Ngiyaqonda nje ukuthi nikhulume naze nafika phona noManasa. Kanti ke nje nokuthi usiyahamba manje. Hayi ukuthi ngiyamvimba mina ukuthi ahambe. Kodwa wena ozozuza lapho. Uma nje kuukuthi yena uhlala la ekhaya. Hello. Hayi mina ngiyeza. Kodwa sengiyeza ngibabekele assist ngiyeza manje. Kanti ke nje uManasa umuntu othembekile ngoba phela uyena umuntu owaziyo ukuthi wena ukhulelwe. Kanti ke uManasa uyena umuntu ozokunakekela njengoba ukhulelwe mina uma nje ngingekho la ekhaya. Kanti ke nje wena mnqandi kusemanje. Ngoba mengenjala ngifuna ukukutshela nje ukuthi kuzokwenzakalani. Manasi! Ima! Ngicela ungahambi. Kwenze njani? Seniyangikhiyela. Kanti kwenzakalani lana? Buka mina ngicabangela impilo yakho. Iyona yonke le nto engiphatha kabi. Wonke umuntu ukhathazekile kodwa akekho ngibuzayo ukuthi mina ngifunani. Kanti wena ikuphi inkinga yakho vele? Inkinga yami ukuthi mina nginenkinga la kodwa futhi angikwazi ukuyisiza kule nkinga engikuyona. Akekho ofuna ukungisiza. Umuntu engabe uyena ongesekayo akangiseki. Iyona ke inkinga yami leyo. Okay, kulungile ucasukile. Kodwa nje ngiyacela ukuthi ungacasukeli ezicapheni zami nosemzini wami. Kanti ke futhi asazi ukuthi udonga ninendlebe noma ninamehloni. Kanti ke abantu abakulomuzi banakho konke lokho. Futhi ke nje abawujwayela umsindo kanje. Uzohlala kuze kube yinini ke la ekhaya? Uma nje ehlala la nawe kuzoba safe lapho. Noma ngangaba safe mina kulungile. Ngikhathele mina iyona yonke lento. Nonke nifuna ukungitshela kodwa nifuna ukungilalela. Uma kuukuthi wena ufuna umuntu ke la endlini into ekuzomela uyenze ukuthi uvele uthathe wonke amasaka nakho uphume la. Kanti ke nje uzohlala la emzini wami ngaphandle nje kwemvumo yakho angithi uyangizwa. Kanti kuzofika umxoshi uphinde umbuyise futhi. Kanti ke futhi nale ngxoxo silesikhuluma manje semeli iphele. Kanti ke wena ungafuni ukuthi nje babe nezinsolo. Hamba kuyokhuluma naye. Uzobe kulindile. Ngiyaxolisa. Kodwa yikho into esingayenza. Mina ngeke ngihlezi ngikhona la ekhaya. Wena ungaqondisisa imizwa yakhe kanye nesimo sakhe. Ngiyazi. Ngizokunakekela lokho.
Benginesicelo la. Ngiyazi mhlambe iningi izinto ezibuza zona. Kodwa isikhathi sazo zonke lezi impendulo sedlulile. So ngeke nje simbuzo ngoba uzozizwa guilty. Ungakhathazeki. Ngicela ukubuza. Empeleni mina bengifuna singabe nazo inkinga nje ekufikeni kwami. Ngadalwa yini lokho? Ngemazi kahle mina usisi wami. Balekile ukuthi yena abe safe nje ukudlula mina. Futhi nje ingakho abantu balendlela ingamele bazi ngalento. Angeke bazi. Akekho noyedwa ozokwazi. Yini ngamele yazi umuntu? Sisi. Singafihlani kodwa thini? Nginizwile phela nikhuluma nina nobabili. Ngiyacela bandla ungasiqondisisi sisi. Ibichaza ukuthini lento athi uyisho? Ukuthi akekho kumelazi. Futhi ke uma ngabe kungayilutho yindaba nitholi mangabe ngiqhamuka mina. Ngiyabuza. Hey sekwanele. Ayikho nento eyodwa mina engeke ngakufihlela yona wena. Futhi akuzona into zami lezo. Noma ngabe yini nje engiyifihlayo futhi iyona ezowenza wena ukuthi ube safe. Angifuni ukuba safe. Anginandaba mina nayo yonke lento. Ngiyakubona uyiqondisisa indlela esenza ngayo la kuDalvi. Ngiyakubona nje wena ukuthi awuboni ukuthi ingani thina sifihla yonke lento esifihlayo ingoba uzazi nje inqina besobhekana nazo. Uma ungena ndaba asivele sihambe sezantsi siyobatshela abantu asambe. Ungaphutheki. Inkohliso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo8 ebusuku khona lana on yours truly zizonke sisonke dear signature 169.